Nanku umbhalo. Mama ngizobuya ekhaya kule nyanga, akunayo ngisho imali yomngena ndlini. Wathi woze ekhaya, asidingi imali, sidinga isiqu sakho. Vele ngakuthanda ungenalutho, waze wanotho noma seliphele ulutho, uthando lami lisazosala. Woze ekhaya ndodana, siyakudinga. Angiphiki, nginonile bafowethu, enzani konke, ngishayeni makufanele, ningakhohlwa, kodwa mina bayangidinga ekhaya. Sekungaze kuphume isidumbu sibanga indoda. Kulungile dadewethu, uma ufuna ubaba wengane zami mthatheni. Musani ukungifaka isichitho, ningithakathelani, shiyani impilo yami, thathani indoda, bayangidinga ekhaya. Ithatheni imoto bafowethu, ayife ayishayise makufanele, ningakhohlwa, mina bayangidinga ekhaya. Nginodadewethu ney'ngane zakwethu ezibheke mina. Igama lami lingcolisene ey'nkundleni zokwexhumana, ngihlebeni nasemsebenzini, ngixoshiseni makunijabulisa, kodwa ningakhohlwa, mina bayangidinga ekhaya. Dadewethu, iqiniso mina nawe siyalazi, konke sakwenza sasivumelene. Manje ungibophiselani uthi ngakunukubeza? Angikwazi ukubolela ejele, ungangibulali ngiphila ngenhloso yokufeza iy'nhloso zakho. Bayangidinga ekhaya, umoya wami usebumnyameni, ngiyafa ngaphakathi ingcindezi. Tshelani usizi lingabukisi ngami, nginamaphupho, angikwazi ukuzibulala ngisemncane. Bayangidinga ekhaya. Tshelani imali engishalazelayo, tshelani umsebenzi lo ngibalekelayo ukuthi ungacashi. Ngishiya umama ekhaya ebulawa inkamane, bafethu ngiqasheni, bayangidinga ekhaya. Nakhu ngizofela othandweni, sengaphenduka ukudla kwenduku. Uma ungasangifuni ngitshele, bakhona abasangangithanda, lisangifanele uthando noma kungaselona olakho. Bayangidinga ekhaya, ngisenempilo nangaphandle kwalomshado, ekhaya bayangidinga. Ngathi kuwe sohlukanisa ukufa, ngangingazi ukuthi ngizobulawa nguwe. Ngiyeke, angixoshwanga ekhaya, bayangidinga. Ngidlenguleni uma ukuthi nifuna ukulala nami, kodwa ningangibulali, bayangidinga ekhaya. Ngisenempilo nangaphezu kwalolu cansi esingavumelananga ngalo, angeke nginibophise, nginyukubezeni, sheshisani, bayangidinga ekhaya. Uma kumele ngehle esikhundleni sobukhansela kuze kusinde umphefumulo wami, kulungile, kodwa ningangibulali, bayangidinga ekhaya. Maqabane, thathani amatekisi, thathani umzila wonke, ngizoqala phansi, ngishiyeleni umphefumulo ekhaya. Mina bayangidinga, nginey'ngane, bayangidinga ekhaya. Umakhalekhukhwini awilutho, uthatheni, kodwa ningangikwazi bafethu, nginey'ngane ziyangidinga ekhaya. Enzani noma yini eniyifunayo ngempilo yami makunijabulisa, kodwa nginomndeni ongithandayo, nawo wonke amaphutha ami nobuze bami, bayangidinga ekhaya. Lena kusiyo inkondlo, uphawu lokuthi wonke umuntu ubalulekile kwabakubo nabasondelene naye. Wenze noma yini oyithandayo, kodwa ungakhohlwa ukuthi iy'nduku ziyabuya. Nanku umbhalo ngoKagubhela chapter 1 verse 1.